Ngiyabonga nami ukungala phambi komkhumbi ongaka kaNkulunkulu uNyazi lezulu. Ngiyacela-ke ukuba inkosi ephambi kwethu ingiphe okufanele uba ngikhulume phakathi kwabantu bayo, ngingakhulumi owami noma ngithinteka okwakithi kwaDube, kodwa kube okwenziwa ushembe phakathi komzi kababamkhulu. Zikhonze ezinhle, ngizocela nje isihlabelelo sika 100.
nje izikhonzi ezinhle. Ngibongela abantu bala okuthe kuleya nyanga yokugcina enyakeni kulo nyaka owedlule inyanga isiyophela ngazazingabizo bayazi bona sasikhona la ekhaya kunomkhosi omkhulu owawukhona owathi ekugcineni kwalo mkhosi sasilapha phambi kwendlu baba uNyaziso uNyaziso yabuza ukuthi luthi mina ngangingasho ukuthi isikhumbuzo ngiyasithatha egilisini siletha la ngathi mina uzoywa ngapha kulonyaka kuyiwe ngapha kodwa akuvumekanga lokho bafundza abaphesenishoni qondisa kithini kithina uthi befundisi sasilapha phambi kwendlu lapha sakathi kuyigaraji khona befundisi ilungiseni lento noma sasingazi ukuthi konakala kanjani kuniyobani befundisi ilungiseni lento sasingabefundisi lapha singebaningi kakhulu angasasibangani kwaba inhlanhla ukuthi ngalolu suku wayekhona umfundisi owusihlalo enhlanganweni yabefundisi abanganene ukuthubela umfundisi uGumede wase emseni usemseni enkandla wase isukumela lento kwasho ukuthi isukumela nje sesiyahamba sesiye entabeni yaseKhena uma sesifike kwaba nosuku asibiza ngalo asihlanganisa ngalo umfundisi thina balapha nje aneno ukuthubela esethingene nabaphathi basegilisile ngethemba ukuthi ngalolo suku kwangolwesibili usuku saqala sahlangana lapho kwasho ukuthi akubanga nakukhuluma kokuphilisana phakathi kwethu kwaba ukuthi nje umvangeli walapha egilisile base bekhulumile bona ngoba wayikhona naye wabuye wamthinta futhi umfundisi ngaphambi kwa sihlangane wayesethi umvangeli emva kokuba akhulume umfundisi uGumede usihlalo wethu wathi umvangeli uDube qha hayi akukho lutho thina esingakusho thina
thina siyolalela izwi lonyasi. Sengathi sikhonzile enkosini kunganda lokho ukuba silalele izwi elilodwa, ngoba izwi liphawulapho khonapha linye. Akukho izwi lomfundisi, akukho nabani, kodwa izwi elonyazi kuphela. Nempela akukho ngakokuphikisana lapho. Kwabe sesisuka sesihamba siya ngaphakathi sawukhuleka onyazini lwezulu, lwase luyaphuma lwame evrandi. Waseyibeka indaba umfundisi uGumede, wayibeka qede wasethi akukhulumeke. Umvangeli wasegibisile, wayehamba nabashumela babili. Wasebeka-ke umfundisi umvangeli njalo. Hhayi, emva kwalokho kwaba ukuthi indaba iyaphela khona la. Akukhuluma ukuqhanga ngapha nangapha, cha, ngoba kwase kusuka into eyodwa nje ukuthi cha, manje sesivumelene ngento eyodwa nalaba balayika. Uma kuphela-ke lokho, sengithi mina kumfundisi uGumede, mfundisi, cela phela kubaba ukuthi koqala nini ukuze phela abantu basheshe bezwe. Nempela wayesekhuluma umfundisi, izwi lenkosi lasithi cha, sizake silinde umvangeli umdluli akakabikho, kodwa uzobuya ngolesihlanu. Kwathi ngolesihlanu, ngalo lesihlanu ngase kwakuyisikhathi esinje emini, hayi nangu esesibiza umfundisi uGumede, sesihlangana futhi. Usethi hayi, usefikile umdluli, asambe siye kuye. Sase siyahamba siya kumdluli. Wasefike usihlalo loGumede, wasembikela umdluli ngobe kukhulunywa phambi konyazi ikhonzeli enkosini. Wayesethi-ke umfundisi uGumede, cha, mvangeli usuzohamba wena uye kubaba, thina akukho lutho kithi ngoba saqeda thina, ubaba beselinde wena kuphela. Wavuma umvangeli umdluli ukuthi uzokwenza lokho. Kuthe ngeSabatha, ngoba njengoba ngolesihlanu emva kwenkonzo yasekuseni ebuhleni, wayesememezela umdluli ethi lithi izwi lenkosi, umhlangano wesikhumbuzo sikababamkhulu uya eMpuza. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Angazi ukuthi ngoba besihleli sinecala ukuthi saphazamisa umsebenzi kaNkulunkulu ewenza yena qobo lwakhe ngokwazi. Siyacela osenkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha ukuba usixolele kulokho kwenza kwethu thina abangekho eGibisi. Lapha-ke ikhonzeli lenkosini sihlangene lapha namhlanje, hhayi sengathi kuhle nakunoma ubani, angazi-ke osakhalayo ukuthi ubani.
cha lo khalayo uyokhalaza ayithulise yena ngoba sekumthulisi manje akasekumthulisi manje la ikhonze ezinhle sisenyangeni singena ezinsukwini izinsuku ezabanzima kubazali bethu sasingakabikho thina kodwa ke mina ngase ngikhona kodwa ngisesiphohlongwana cishe ngineminyaka emibili kanjalo angazi into kuyafana nami njengomuntu wayengekho abazali bethu bezwa ubuhlungu kodwa uhlelo isimangaliso ikhonze izinto enkosini ngoba uyakhuluma uthi sivela thina kwenzayo siyibonile inkosi yethu kusho umbhalo wendlela sivela thina kwenzayo siyibonile inkosi yethu kodwa ngiyathemba ukuthi kulabo bantu ababekhona ngaleso sikhathi abaqondanga ukuthi ubaba uthini mayisho njalo yiphi le nkosi athi siyibonile kwelizayo ngoba oshembe zikhona izinto enkosini abaphambi kwethu hayi kabakhethwa yithi ibandla abakhethwa ngabantu bavezwe ngeke mina ngeumuntu nginjenje ngibazi ushembe kuphela owaziyo lapha phakathi kwethu ayekho umuntu onolwazi lwakhe cha ngoba ayikaze yenzeke into enjalo emhlabeni lento esikuyo kayifani nanto ngeke siyifanise nezinye izinto lokhu hamba lokhu kukaShembe uShembe uqhamuke inkonzo zikhona inkonzo eziqhamuka phesheya zabelungu nakho konke ingekho into eyinkonzo lapho kuthiwa abantu bayesontweni bawuphanda cha kwakungekho bafika abezizwe ney'nkonzo zabo kwaze kwaqhamuka ney'nkonzo zabantu lezi nkonzo zabantu ezibukelwe lapha enkonzweni efika nabezizwe kodwa uShembe akubanjalo yena wehlele into yasezulwini lapha khona wayithatha wehla nayo wenza kuyithi la emhlabeni namanje usahamba yedwa nje kuleyo ndlela akekho esibili cha ngeke futhi abekhona esibili ngisho bathi sebebakha hayi ngeke bakheke ngoba lokhu baShembe akuyona indlela elula uthi yena uyathanda usilandela
nenkohliso, nenkonzo eyinkohliso. Akezanga futhi nezwi eliyinkohliso ukuze alandelwe ngabantu. Cha. Konke nje wakubeka njengoba esho ukuthi wena uyathanda yini ukusilandela na? Okanye uthanda isibindi kuqala. Ngoba awubheke kuyahanjwa kuyiwa entabeni ngimlinganise, kuyiwa endaweni engenalutho, akukho lutho, kodwa uhambe umkhumbi kaNkulunkulu uye kuleyo ndawo. Futhi bayazi laba abantu abahambayo ukuthi siye endaweni enjani, ababhekile ukuthi sofike singene endlini singanethi noma singashiswa ilanga. Cha, bayazi. Kodwa ngoba balandela umoya wasezulwini, kulula ukuhamba kwabo. La ithi thina bantu uma sifuna ukudoba inhlanzi emanzini siphosa udoko, kodwa siphosa thina udoko lomlomo, ubale zonke izinto lezi ezinhle, uyibalela intombi ukuze ikuthande, ubale lokhu nalokhu, kodwa kanti akukho ngisho ikhadi leligcekeni. Nayi intombi kwakungcono kuqala ngoba intombi zokuqala zayihambe ziyoguqa, ebese seyifike zikhonjisa iy'nkomo seziyishaya kulanda umhlanga sokuthi iy'nkomo ayiphume ngayinye nganye. Intombi ibisiyishaya inkomo ishaya ngalolu uhlanga, ezothi uma ibuyela kuwo kuthiwa nishaya iy'nkomo ezingaki, bese ithi intombazana sishaya iy'nkomo ey'thile, isho nalezi intombi lihambe nazo. Manje usiyakhohlisa, sebeyakhohlisa nje abantu. Kuyothi sikhathi esiningi khona mhlawumbe kuzoqhamuka nje njengoba siyilapha, baqhamuka la esuka khona, kuzoqhamuka nalapha nokusa. Sekukhona ini sokubala iminyaka emibili, sekubala iminyaka emithathu, sekubala iminyaka emine, lokhu umuntu wagcina kuba ethi Dube. Kanti lo muntu owafika ezokhuleka lapha wabala washonaphi? uThembeke ekhonzeni enkosini akanjalo, akafikanga nento efihliwe, akafikanga nento anokudla kokwethekelwa, wasipha khona. Cha, wafika nje nokwakho ukudla asuka nasezulwini. Usho njalo uma ekhuluma lapha athi sivela thina kwelizayo siyibonile inkosi yethu, ngoba le nkosi eme phambi kwethu akuyona inkosi eyakhiwe ngabantu ukuthi silethe sibanibani thina. Cha, kodwa into yinye siyilandelayo, silandela imisebenzi kuphela. Osithi iqhamuka kuleyo nyama isiphambi kwethu. Le ngoma ekade siyihuma ikhonza izinhle enkosini, bathi abadala ekhaya kithi yayihlatshelelwa umqali wendlela nabantu ayihamba nabo
esuka emzini waseJudiya. Kade kuhambe obaba ababili, ubaba mina nomzala wakhe owayekhulela khona ekhaya la kwaDube uHluhla. Kwabe sekuvela isifo la ekhaya, uShembe bengamazi. Kusekhona kusasebenza inyanga, kodwa uShembe wayesekhona, kodwa engakafiki lapha endaweni yakithi Ongoye ebukhosini baseManzimekeni. Wasefike kwezinye indawo, kwase kuba khona umuntu thize esethi hayi Dube, njengoba senihlupheke kangaka nje, ukhona umuntu obasizayo abantu. Lo muntu kuthiwa uShembe, nizomthola kwesaKwaNzunza. Isigodi isifunda senkosi uMzimela sakhelene nesifunda senkosi yakwaNzunza lapha eJudiya. Base behamba ngamadoda omabili. Uma befika lapha lempela base bethi awusize uShembe, base bethi abantu baseJudiya, hayi ukhona ubaba kodwa akakaphumi. Khuluma ngomqalo wendlela. Khuluma ngomqalo wendlela lo esihlangene ngaye lapha namhlanje. Ithi inkosi ilanga sisemkhayideni, yayihleli yothiwa egcibeni, yayise iyakhuluma sijale nje bantu bala. Ubaba wahlabeka nini lungakafiki lolu suku alala ngalo. Base besho abantu bakhona abadala, basho uthi kwabazi insuku ezingaki noma ngamasonto amangaki. Lesithi izwi niyabona izinsuku ezibalulekile yilezi insuku zokuba ubaba esadunguzela. Izinsuku lezo zokuba silinde sonke, silindele umoya ingcwele ukuthi lo moya uma uhlukana nalo mzimba uzungasilahlekeli wona. Yiko nje sesilapha ngalesi sikhathi, sizele umhla zimbili kuMeyi. Ningasho ukuthi ngihleze ngukhuluma lokho cha khona abasuke bengekho, abahlale bekwethuka bathi asikwazi lokhu, siyaqala ukuzwa namhlanje ngoba bengekho. Sasingekho sonke njengoba siyilapha nje, kodwa futhi wawungekho nasenkonzweni, wayehleli nje egcekeni ekhuluma nabantu bemotha. Kwathola yilabo bantu abambalwa ababekhona, yize-ke noma kwathina kumenyezelwa njengalokhu kwalapha nje kumenyezelwe, kodwa kusukaphi? Kusuka kade kukhulunywa ngabantu abayingcosana. Kwase kumenyezelwa-ke kuthi umhlangano wesikhumbuzo uzohamba kanje. Wathi izinsuku zinsuku zokulinda-ke lezo, ukuze uthi uma lo moya oyingcwele ushiya lo mzimba ungasilahlekeli. Sekathi zikhona izinto enkosini uShembe engesilahlekele ngoba akukho okunye okukhulu
akukho kunye esiphila ngakho ngoba umemeza ngisho ehlathini uma kukhona okuvelelayo umemeze khona lapho ukhona ebese yasabela. Amen. Obaba-ke bafika beze ukhona base beyahlala bayalinda kodwa base besho laba bantu bethi hawu inkosi ibikhuluma ngani izolo ithi khona abantu abezayo laba bantu kuyagulwa ekhaya labo bazofika la kanti ngempela kushiwo labo baba babili. Uma siphumile inkosi yahlala base besondela yayisifike ithi madoda ngiyazi ukuthi ngihamba ngani ngakho-ke buyelani emuva ngizofika lapha ekhaya labaDube okuthiwa sesuka Nhlale igama lakho. Ngempela kwenzeka lokho isikhonzile noma wayelunqumile usuku kangasi kodwa babona behleli besekhaya isobala nabantu behleli kamanga laphaya basithi ake sobheka laba bantu abahleli laphaya ukuthi bahlale nabaphi. Baphuma bafika yiyo indlandlathi kaMayengisi Nkosi ihamba namakhosazana aseJudani noma emabili noma emathathwini kanye noGoba khona uGoba kodwa umgungo owayemshaye isigubhu owayelapha eNanda. Bathi-ke wathi mayifika bamfika-ke ubabamkhulu nalaba nabo behlabelela lesi sihlabelelo ekade sisihlabelela. Base besuka behamba bafika ekhaya ngoba sokuseduze waqhubeka kuba khona bakhe wabathandazela abantu basinda base beyaphenduka abantu leli khaya likababamkhulu ubabamkhulu engasekho ngoba uthe uhamba nobabamkhulu wayengakabikho ushembe lapha engamazi kodwa kuthiwa ubabamkhulu langathize kuhlangene umndeni wakhe kwabe sekuvela omunye umama phakathi komama ngoba obaba babebaningi nomama bebaningi. Kwase kuvela omunye umama sekubonakala esehiqiza ekhala idimoni. Bathe besemangele laba umndeni wonke yini kumasipandane hayi kwase kuzwakala izwi lomuntu eyindoda eseyikhuluma sethi hayi wasithi hayi akulona idimoni mina ngusipandane umnikazi walo muzi njengoba ngihambile nje angene ekhaya. Kangene ekhaya laphaya ngifike isango lalaphaya kwathiwa isango lalo muzi okhazimula ngaphezulu kwelanga lenyanga kwathiwa isango lalo muzi uShembe. Lo Shembe ongazange ngibone egameni wayemzwa ngendaba ngoba kuthiwa ukhona omunye ubaba phakathi kobaba wayengomncane kodwa hayi laba abadala ngoba babezalwa ngamakhosikazi ehlukene. Kodwa mina owami ubaba yena wayezalwa inkosikazi endala la ekhaya eluMahluhla. Lo Dluhla nje wayehamba naye wayehamba nomzala wakhe ngoba naye lo Dluhla wayezalwa uMadube futhi. Uthi-ke ngithi-ke ngicela ukuthi izingane zami mayihambe ziyokhonzela ePhakameni ukuze nabingene kulo mzokhazimula ngaphezulu kwelanga lenyanga. Awubona engasekho enyameni esewubona ngomoya
moya. Kodwa ukuthi kwaseleso sikhathi abantu benganakile bengaswasakonzela ukuthi yini hayi abasanganakanake kodwa kwazi banaka ngoba sebencizwa sebesithi hayi amefa ayabahlaba sebathi nyathele ngapha nyathele ngapha yifa hayi awuthi ayikho indlela yinye indlela kuphela ezophilisa lo muzi uSheluphe. Amen. USheluphe wabathandazela abantu ukuthi abantu babemile amanqoza wonke umzimba asi-ke amanqoza ukuthi lokhu okuzinsunswa eshitwa kunjengalokhu kufa okuthiwa upoko kwafika sesikhona okuthiwa upokisi kodwa khona komuntu phakathi mabesho kodwa futhi uShembe waqeda konke lokho baphenduka laba bantu wase ebabhakadisa wasakha ithempeli eduze wasekhaya waqamba igama lokuthi kusevela bahleke. Size esikhumbuzweni ikhonzo zomphekosini sizolinda la ekhaya ukuthi lo moya oyingcwele owathi mawusushintsha inyama uze ungasilahlekeli nathi njengoba lahlekela nje abanye njengoba lahlekela uyabalahlekela ngoba basuke sebekhombile la bethanda khona la bebona khona abantu abasuke bebonani babona isigqoko ngesendoda ngoba mhlawumbe igagu bese uthi hayi nangifuna ahambe phambili cha hayi akunjalo uthi umqalo wendlela sivela kweyizayo siyibonile inkosi yethu laba bantu basuke bevela khona lapho laba basuke sebekhomba basuke bevela kweyizayo bavela okukhohlakaleni kwabo wakhiwa lelo muzi wasevela bahleka kuthiwa ngomnyaka kwafika iNdiya leli Ndiya laliqhamuka eThekwini uma lifika lizwa sebeliyalele kwakungakabikho zinto zokuhamba kwakuseziyitimela lo muntu wehlala esiteshini esazi lapha ngasemthunzini ngasenelisiwe hamba ngenyawo khona abamphezela kodwa abahambayo uma bafika hayi uBhumbela akekho usehambile uhambe ngayizolo bathi uleke sabomthethwa balala kwasabahlala balinda kwathi ntambama wafika uBhumbela kanti usebonile yena umuntu ofikile emva kwami lapha engisuka khona lo muntu uhluphekile wathi mayifika mabeshala khona babekhona abadala wayifika sithi uphi lo muntu ofike la ekhaya bathi baba ukhona wathi mbizeni base bembiza belibiza lelindiya yini nkosikazi laselisho hayi mina hluphekile angathola abantwana sekuneminyaka engaka anginamntwana umyeni wami usefuna ukundivosa athathe omunye ozomzalela abantwana bakhonza bahle inkosi sengathi singeduke sengathi singeduswe yilutho ngoba
siphakathi komhlane nebeleko. Ingane-ke umuntu omayibelethe ingane kwakusho lesasakha njengoba ingane yayibelethwa la emhlane. Iboshwe imbeleko kwakwenza isibhekana, kodwa okusho ukuthi ingubo zingakabikho kwakusho isikhumba phela. Bese sifaka amafuzi, amabhande ishintshe futhi sasikhuhlwa kahle isikhumba njengebhahu. Abasalazi abantwana ngebhahu, isikhumba esishukiwe sokwenza izidwaba lezi ey'sinayo. Kwakunjalo uthi-ke wena nkosikazi, abantu abakho babekho la, bangaphesheya kolwandle la niphuma khona, kodwa-ke ngizohamba ngizowela ulwandle ngibalande umntwana wokuqala oyomthola kwaba umfana. Igama lomqambi ukuthi ulwandle njengoba wena ulwandle ngamlanda phesheya. Ngempela laba abadala ekuphakameni abasekhona bambona iNdiya kwakuthiwa nguNozinkobe. Uze kanje lelo gama nje ngoba wafika lapha ongwele emzini kaDube wathi inkobe ngoba kwakungabikho lonke lokhu kudla okudliwayo. Kwakusadliwa amadumbe, zinkobe, zifakwe indlubu, zinkobe, zifakwe imbumba, mazigawe okunye kugawe kwenziwe iphalishi, kwenziwa isinkwa, kwenziwe kuvuthwa amasi. Kungakho lokhu kudla kwanamhlanje. Kungakho lokhu kudla kwanamhlanje. Lasenikwa-ke leNdiya lempela kwaba njalo zikhonza izinto enkosini. Labathola umntwana wokuqala kwaba umfana, kwase kulandela amantombazana njengoba ushembe zikhonza izinto enkosini. Akukho lutho aluphatha ngesandla akunika lona, kodwa yini ayiphethe. Uphethe umoya oyingcwele kuphela, ukhuluma ngomlomo ebese kwenzeka lokho akukhulumile wena ocelayo. Akunikanga lutho iNdiya, wakhuluma nje ngomlomo. Nenkosikazi yakwaDube akanikanga lutho. Wafika umabezalwayo wakhuluma ngomlomo, wathi umuntu kaNkulunkulu lapha ey'ntabeni zasoNgoye emzini waseVelabahleya uthi hawu umuntu kaNkulunkulu babesho njalo phela qha. Umuntu kaNkulunkulu nangu umalwazana wami akanamntwana womfana, uzala amantombazana odwa, angizuba nawo umusi. Ushambe into uyenza ngomlomo ngezi namafutha la uwenza nje ukuthi noma lapho usukhona uzothi ukhotha la mafutha. Kodwa akekho futhi omunye umuntu ongafaka umunwe wakhe emafutheni noma emanzini ebese lawo manzi kuphilisa. Nalo mafutha cha hayi sinye kuphela isandla esasizulile.
izwi hayi wena nkosikazi hayi awunabo abantwana babafana ufike unikwa amantombazana odwa umfana unayo kodwa uma uhluphekile sezokuhawukela uyomthola umntwana womfana uyoba munye akakwabo omunye futhi linda kusalindwa nje ulindele into ethile kwathiwa lo nkosikazi makalinde wabalelwa nezinto ongafanele azidle kuthe behambile bese emhlanganweni ephakameni kuqala-ke abantu babengakabingaka wawunalo ithuba lokuthi uma usufikile nje usubheke ukuthi ubaba uyaphuma uphuma uhambe uyobika lokho uyoxhawula kanjani kodwa manje hayi ngeke kwenzeke ngoba ungaba nini ngoba silapha nje kasikho angazi ukuthi singamultiplier ngayiphi inombolo silingane nalabo bangekho hayi uma eyoxhawula hawu uyafika inkosi ithi hawu wena usaphila umfana ebuza lo mfana wayade ngicela ongoye evela kahleke labongoye hawu lokho sazi ethuke hawu ubaba ngoba uyazi ukuthi kanginaye umfana hawu kodwa wasevuma ethi baba uyaphila ashindane ngayo uhambe simangalise elake izwi kaliweli phansi kaliweli phansi uyeke lo esihlangene naye esizomkhumbula namanje usewuye lowo akekho munye akekho munye phambi kwethu la uye lowo ngoba uthi sivela thina kwenza siyiboneni inkosi yethu uma ehamba wayisho inkosi lapha ozothi umane womoya njengoba ishasho inkosi emphakathini ithi lindani siyalinda ukuze uma lo moya uma usuhlukana nalesi sidubo uzungasilahlekeli singabi nokukhuluma okuningi bantwana bahle enkosini futhi singabi nokwazi izinto ongezona izethu cha ushembe akuyena wethu akuyena umuntu esamkhetha phakathi kwabantu njengoba nibona nje ukhetha umongameli nobani okuzokhetha omunye kusasa cha shembe bakhethwa ngabantu simkhethe ngoba sesibona sesiyekhetha inkosi yasephakameni siyayikhetha inkosi yasepheleni wamaNazaretha ngoba ukuba kunjalo ngabe lento owafuna ugombela wahamba nayo futhi akahambanga nalo ugombela wahamba umzimba kuphela wasala umoya uyingcile uyasebenza namanje kwakukhona la nalo wanyaka isikhumbuzo sila ekhaya uyodana wami uyahamba uye enkosini le phambi kwethu baba umakoti sebama mumathe kuchitheka ngasezokwaba ngakhe wabala uthi luthunyazi umka baba akekho la uthi hamba uthatha intambo kulowa muntu uyahamba
lo mfana uyithatha intambo uyayibuyisa uyinika iy'ntambo ezimbili uyazi uyayithatha enye yobhinca uwe enye ibhinca mkakho kulungele khona endaweni futhi engikuyo lapho okwenzeka khona futhi khona la inyanga bayini umele khona ngoba eyolandelayo yabuya impendulo womthola ingane eyaphila kwawumpendulo igama layo pho sifunani khonze sibhekuse sithi esidumanduma njengamasele nje yini silahlekelwe yini silahlekelwe yini njengoba ukukela lapha nje kuguqe ingane eyesa ngezwi lomqali wendlela owathi uma umqali wendlela esezohamba ngokwenyama efike lapha enelisiwe wayesethumela umuntu ethi hamba uye lapho ongoye kwaDube uyobiza inkosikazi kwaDube ize nengane leyo ewumsebenzi wezandla zami ngulungele khona elibona yiyo le ngane namehlo nje ambona uGombe kodwa ingqondo engakabikho wahamba lamuntu othunyiwe kusandwa inyanga eyongoye phezulu esithi intoko amanzi amnyama uma wena amanzi amnyama nje uwena ulalibanga phezulu wehla nje uma uthi ngehle esitopini amanzi amnyama wehla nje wena umfula wesiyama ibhasi wehle donsela esifaseka kulomona lo mfana ofuna ukumbona wena umsonge indaba ungekho la uma fika lapha lo uyanaye usiyawubika baba sefikile lo nkosikazi ngengane wasithi ungenise mhlala ngena wasiyithatha le ngane uBhombile siyibusisa wayesethi le ngane le futhi uthawu umama engithathe ngicintisa hawu isamina le ndoda engaka akazi ngangingane babengazi bona neminyaka lanto oqala uthi le ngane lo mfana uyosebenza nenkosi ezayo kusho ke ukhuluma ngaphunyaka ngo-1935 elelisiwe lapha uyosebenza nenkosi ezayo kanti ukhuluma ngoMbombela uyahamba ngokwenyama ngombe zimbili antunjani njengohlangene nje la mhlawumbe ngoba silapha nje sonke umuntu wambona qala abantu abala yimi noma ingqondo yayingakasilutho kodwa amehlo ambona ingayabona yakuwa uqoloze uma futhi wesabeka kodwa awesabeki lawo bantu asesabeki thina ngoba asiphathi nje uthe ulubi alikho into ethusa ingane hayibe wayeseke
bese ngo-1955 yiyo le nyanga kwakuyinyanga kaMeyi. Umntwana ukuphi eMkhayidini. Inkosi ilanga liyabuza kubaba Dube, umntwana wakho seqedile ukufunda. Uthi baba useqedile. Wathi hamba umlande. Kushilana manje. Uthi umbomela, uthi lo mfana uyosebenza nenkosi ezayo. Kushiwa isithombe. Ngoba khona lo sithombe le. Uyosebenza nenkosi ezayo. Kanti uthi ngo-1955 sakukhuluma bani? Ilanga. Ukuthi lalishelo bani? Asazi. Yiwo lo moya-ke zikhonze ezinhle okuthiwa asizowulindela. Ukuthi uma lo moya uma uphuma ushiya lo mzimba uze ungaselahlekeli uMngcwele. Akabiwanga lo mfana ukuthi khona umfana wakho kanje. Kodwa ubuzwa inkosi ilanga. Uthi-ke hayi baba usesedile hamba umlande. Hayi kwafika umuntu ekhaya wafika kuLesihlanu izolo njengoba nguLesihlanu. Ngavuka ekuseni nobaba wayethunyiwe. Ubaba omunye saya eMkhayidini. Masifika eMkhayidini ngesonto uyangithatha ubaba ungise enkosini ilanga. Ilanga selithi wena mfana uzohamba uyosebenza isitolo sami eMampondweni ekhangele emzinto. Wayetsheluka. Asikho isintu la esitshelwayo. Uma sesitsheli nje esihlalweni siqhubeka nomsebenzi. Akekho abuza kuye. Uthi endaweni ethile kwenziwa njani, kulokhu kwenziwa njani. Ngoba into esebenzayo lapho yinye ilowa moya. Ngoba lo moya usenza khona lokho okwenzeke endulo. Njengoba ngikhuluma nje ngondodana wami. Lento ingaziphambi kwethu nje. Olwalikhuluma khona la. Lokho lwenza lokho okwenziwa uThimo. Yilokho okwenziwa inyama yezulu. Yilokho okwenziwa yilanga. Yilokho okwenziwa umntwana wendlela. Kusenzeka namanje. Ngayo leyo ndlela akukho okunye ukuthola lapha. Uthwalise kuphela. Noma namanzi lawo okuwaphethe ukufaka isandla. Noma amafutha lawo ukufika nawo ufakwe ngumunwe kuphela. Lawo mafutha usuhamba nawo usuyophila njengalawo ayiphilisa ekuqaleni. Sengathi ikhonze izinto. Singeduke. Singeduswe yilutho. Asime lapha esiniko. Lapha esabekwa khona ngabazali bethu. Kangikwazi okunye mina. Akwazi nje. Ngazi uNazaretha kuphela. Elinkonzo kangiyazi. Okunye kwabantu bangiwazi. Cha, hayi. Ngazi lokhu nje esibukho ikhona kuphela engikwaziyo. Amen. Zikhonze ezinhle. Siyabonga uNkulunkulu wethu
owathi wayibona lento akasiyeka nje nalento wasikhumbuza wathi hambani nilungise lento njengoba kunje futhi kuyaqala ukuba abantu babengaka ngoba babangaka ngoba sebelandela umhlabathi sebenzela umhlabathi kusasa kodwa manje abafiki umhlabathi wayendlawo esijwayele ukubona ukuthi kuyokungena ngawo cha awafiki kodwa namba abantu bangaka ngoba sekukhulume izwi lomnikazi wawo lomsebenzi siyabonga lokho sikhonze ezimeni enkosini ngoba cishe sahlala necala ukuthi sona umsebenzi kaNkulunkulu ewenza yena ngoba nalapha kwakuphume izwi akuhlangananga amadoda athile athi asenza ukuthi cha uhambe uyedwa nje kuphela nanabo ilaba esingababoni thina ngoba hambi yedwa cha kukhona ithimba lasezulwini ahamba nalo lamakhosi njengoba bewe lapha yena uphakathi kwabo bamkaki akukho sandla esibi esiyofinyelela siyodlula ngakuphi leka sikhonze izinto sanoma lolusuku oluhlela ngaka siluphiwe ngesihle sengathi uNkulunkulu konke esinakho okungamaniningi thina engaqhuthulula sisale sinesandla sakhe kuphela ngoba isandla sakhe sifudumele isandla sakhe sifinyelela noma yikuphi la ukhona sifinyelele ngoba ikhona izinto enkosini sifanele ukubonga umusa ongaka yanibongela bantu bala empuza wanele ngake ngahamba ngisomfana ngithi kwaku-1943 noma 44 ngangisemncane indlela esahamba la idlulaba ngasi ngisishona uma uya emkhayidini sasi emkhayidini kwakudunguzela inkosi yasemanzimeleni ukhokho wale nkosi ekhona njengamanje iyona edunguzela ngihamba nobaba ubaba-ke wayinduna inkosi ngihamba nobaba nomunye ubaba sehla sigibela laphaya ngasesikhawini esiteshini kungakabikho imoto sethe esiteshini empangeni sihamba ngey'nyawo mina ngangihambela ukuthwala umphako wobaba ngithole isikhwama la ekhanda sihambe esizweni engalesijwayele enesihlabathi kuthi uma ngihamba nahambo baba
sebekude uhamba mnandi phela ngaze mncane angafundile esikoleni ususikhathi eshuthi ngangilapho o-10 years ngiyacabanga ngangakangeni esikoleni bahambe laba bantu bangishiye kuneyihlahla futhi kule ndawo wona lapho bekusithela ngiqale ekitshini nekhome ekhaya yakitshini sikhulile thina lokubona siqinile nje saqina sikhula ukasikhulanga lokuzana kalokho entokuhlawuni nesikho sasingazithi thina sasiyosiyithatha sasidla isikho sombhako sombila nombila konke nje lokuthi uqinile futhi-ke hhayi ngoba sinabantwana bengisi hhayi ngeke kufile lo hhayi ngumntwana wesi asizane sinikwe lutho mama kabazane kuthiwa umuntu weziwanjani manga bathi hhayi uyamisela asimiselanga thina cha zange simisela samisela ngezwi yesu nje namanje sisemi ngezwi nokushukela-ke angeze ukuthi ukhona kimi angazi noma ukhona noma kawukho ngoba-ke ngizokuvuma ngivuke nje hambe ngoyisebenzela izandla zami zinamabala yabo akulela siyabonga Nkosi yamakhosi siyabonga ukuba usikhiphile emakhaya awubaba bethu wasiletha la sizophuza sanele yabonga inkosi sengicela ukubuyisela umsebenzi kaNkulunkulu kuye inkosi ibusise abakuzwile siyabonga amazwi amnandi zophiwa umfundisi wenkosi inkosi izibusise sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo se-19 ngicela umshumayeli umkhwanazi wasempuleni asiholele isihlabelelo inkosi imbusise